Asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethu wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba odlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje akamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela namuhla futhi angihambi ngedwa ngihamba nobaba uNhlanza baba uNhlanza sikubingelele sikwamukele kwempunga yesintu manje ngiyabingelela nami ngibingelele bonke ababukeli nabalandeli bempunga yesintu uhlelo lukhulu kangaka lukhula njalo luhlelo mbanjwa nabasha siyababingelela sicela nje ukuthi lokho besixhasile njalo noma ngabe kunzima kodwa baqhubeka basilandele ngoba lolu hlelo lusazofundisa kakhulu ngezinto eziningi ehlukile banamathele lolu hlelo lunezinto ezinhle ezizayo baba uNhlanza ake sibachazela abantu ukuthi makukhulunywa ngobaba uNhlanza kukhulunywa ngobani ngiyabonga kakhulu manje mina igama lami umbuso ngwashembe Sibongo ngokusebenza bambanjwa sisebenza kakhulu ngokukhuleka sidayise iziwasho siza abantu nokuthi baye emanzini ofisa ukuthi emanzini simkhulekise kakhulukazi nje sisebenza kakhulu ngayo iziwasho ezihlukahlukene siphinde futhi abantu sibakhulekele bese siphinde siyabonisana nabantu ukuhlola cha ahloni mbanjwa umuntu uyayibeka nje indaba bese siyayihlahlela sihlaziye sibone ukuthi sixazulwe ngayini sisebenza nje kanjalo mbanjwa baba uNhlanza ngizoba nesicelo la ngoba ababukeli bempunga yesintu bakhula usuku nosuku ngizocela ukuthi mhlambe siphinde sibuye sizobavezela iziwasho zakoNhlanza sichaze ukuthi zibasiza ngani kodwa ake ngithe ngemuva koba ungizwisa taste la ngathi ake sifike ngoba mhlamba ngakhona umunye ozoba nothando le coffee ayinzima kakhulu le coffee baba uNhlanza uqale wathenga elinye qala wabusufaka izithako noma likujule kakhulu silisusa phansi kodwa kube khona kuyimxhantele nemfakele eminye esiyithengayo kodwa izithako eziphakathi namanje ngilisusa phansi kumanje nje sibhizi ngokunye esizokwenza sobe sikuthule ngokuhamba kwesikhathi ngiyakhumbula uqale wafika neParis ngabona ukuthi hayi umsebenzi nalo iParis futhi sesiphile salishintsha siyacela bathenga kakhulu iParis sesibe sashintsha safaka ezinye izithako futhi ezinhle kakhulu iParish nje besilenza kuqala safanele manje mhlawumbe ke sikhumbuze baba uNhlanza ukuthi iParish lona lenzani iParish lona kahle hle lidila nedliso nokungcola nje ukukhona egazini la lisebenza kakhulu nje ngedliso bayalaza abantu abathengayo liyabulala izinto nje ngaphakathi zonke oyitholayo nje ezokufa libulale liphinde nje futhi liyahlambulula igazi namhlanje nake baba uNhlanza indaba inecoffee leli ayilenzima manje le ukuthi le coffee baba uNhlanza lenzani yabona ngokwami ngathi wonke umuntu nje wesilisa nowesifazana ngathola leli coffee ngoba li hot chocolate into eNgland yakho ngidile kakhulu nambanjwa ngibheka ukuthi abantu banenkinga yokugula nje amasosha emzimba yabo ayafa ngase ngibheka ukuthi ngingenze njani uzamasosha omzimba umuntu angahlushwa kakhulu izifo ngoba phela amasosha wona mbanjwa alwa kakhulu nezifo libooster amasosha omzimba lihlambulule mbanje liphinde futhi lenze obaba nomama yabona bahleze bese simeni ukuthi ngathi ngahlali bekujatshulwe ekhaya angithi uyayibona nje ngale igazi liyahlambulula bese nje mbanjwa li detox umzimba ungcola nje egazini liyakhipha limnandi kakhulu kakuthi mina ekhaya sesidla lo omunye umuntu baba uNhlanza uzoba nombuzo ukuthi alikhona iphilisi elihambisana necoffee iphilisi elifakiwe alikho manje izinto zesintu nje manje kuthule kakhulu kwajula manje unyaka wonke kade kujula ngehla ngenyuka kubamba kala ngibe ngilishintshe ngilenze kanje ngaze ngambuleleka
uthi awulenze kanje ngaba khona ukubona ukuthi ngilenze kanje hayi akukho kuyiphilisi mina izinto zamaphilisi mangathi uthiwa ngenza iphilisi ngalenza ngezinto eziyisithako zesintu ngeke ngize ngikwenze ngaloko kwasentshona la sengisho ukuthi akukho kuyiphilisi okula izinto nje zesintu ezihlanganisiwe nje ezimnandi manje ukuthi uma uliphuza uzwe nje ushawa umoya ngathi manje ungarelaxa uzwe nje ukuthi lento iphuza and uma umama iba nalo iparish ngoba linale ithaka ezenza ukuthi omama bavuseleleke ukuthi nje babo umama bahleze bejabule no baba kanjalo kube mnandi ekhaya manje ungabe khona usizi ukuthi umama usehleze ekhathele nobaba uhlale ekhathele ekhaya kufudumala iyafudumeza ngoba li detox umzimba libulala izinto engaphakathi manje ezungcola zonke ungayicabanga laba bunhlanzi mangilibuka lona iCoffee impela impuphu nje ihot chocolate ligayiwe kahle umuntu mhlawumbe meliphuza abunhlanzi lisetshenziswa kanjani nje ngokujwayelekile ukhe spoon ungalibilisa umuthanda lodwa umthanda ungabilisa amanzi odwa ukhe spoon ufake ispoon esigcwele noma ithi spoon esigcwele nje ungasifaka noma nje mathi spoon amabili ezofaka ubisi faka ushukela ukuthi kancane ngoba ukhona ushukela yani okhona la omncane kodwa ushukela abilayo usenzishukela obrown uphuze njengetiye njengeCoffee nje ejwayelekile mina babunhlanzi angikwazi ngizolishiya kuwena le bese ungitshela ukuthi wena uzokuthi ufaka ubisi nje mina ngifake lo powder ngithanda kakhulu Ellis Brown ngisebenzisa yona noma ngifake nje lolu olwamanzi mina babunhlanzi angikwazi ukuphuza itiye lodwa omunye uzothi nami ngifana nempunga yesita ngikwazi ukuphuza itiye lodwa kungabe mhlawumbe ngivumelekileni mangiliphuza ngishaye nemuffin hayi number 1 nemuffin number 1 lelo ungalidla nesinkwa ungalidla nemuffin ungalidla nonomi ngoba abomba nje leCoffee njengoba ngilenza mhlawumbe ngithathile unyaka lo wafu ngiyibhizi nayo ngilihlanganisa ngilibe ngihlukanisa ngiphinde ngilihlukanisa and ngeke ulithole ndawo manje uyazi babunhlanzi ngiyayithanda mina lento eniyenzayo ngeziphiwo ngithatha amakhambi esintu nisilaphe ngenkani abantu nibalaphe ngenkani ngangibuka lapha eparishini kukhona umuntu othola ukuthi akafuna ukukhipha idliso kodwa umuzovela umphekela iparish and sengilenze kabusha nali parish ngishintshile ngoba manje nomuntu la ongafuni izinto eziyindiza nokuloke ephalaza nokuloke uyiphuzele nje leli Coffee uzobona nomzimba wakho abunhlanzi leCoffee leli abalithola abantu ngalempelandaba hayi ngingajabula ngizoletha lempelandaba lizoba khona inani ngiyokutshela kuba imali sokhuluma ngemali kodwa nje mabedinga seliyatholakala ngoba sengilenzile kodwa phela alitholakala empelandaba kuphela hayi abakeduze nasempelandaba bangafika nabaseduze nase-workshop abasethekwini bangakwazi ukulithola lempelandaba mbuka lo mpunga yesithi kushuthi ungafonela zona inamba zakho babunhlanzi uma ufuna iCoffee leli uma ukuthi uphakathi enkabeni yeTheku ovela uze empelandaba uzofika ulithole nakhona leyinkinga kakhulu leyinkinga yabona abantu asebelithengile nami ngalizwa ukuthi leli Coffee lize kube ngathi yabona nje hot chocolate hayi babunhlanzi asingasawageqa manje ngiyabonga baba sesichazile vele ukuthi abantu mabekudinga bazokuthola kuzona inombolo lezi eziloko ezivela ngiyabonga kakhulu siyacela ke mbukelo wempunga yesintu umfanekiso oqoshiwe uthatha udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu uphinde futhi usubscribe kwi-channel yethu enkulu ungakhohlwa futhi ukusubscribe nalapha kwi-channel yakho babunhlanzi umthombo wabomileyo ngoba nakhona imfundiso ezakhayo usazozithola nempunga yesintu kokwenzeka nayo mayimenyiwe ithuba livelile ukwazi ukuthi ulibone ake sithi ke nje impunga Hayi wethongo lami